Kube injabulo kothisha nakubafundi bamabanga aphansi eGauteng ukuqala unyaka omusha. Abafundi bebebukeka bekulungele ukuqala ukufunda. Lubani igama lakho? Lwandle. Lwandle, uya ku grade bani? 2. Uya ku grade 2. Abazali bathi ukuvulwa kwezikole kusho ukuphumula kubo. Ngijabulile samawu ngiphumule nje ukuthi angeke asangihlupha kakhulu. Kuzoba sesikoleni because uDisemba wonke lo ngisuku lesenzini. Badla kakhulu bayahlupha. Owengamele ezokuphepha komphakathi eGauteng uthe kubalulekile ukuthi kuqiniswe ezokuphepha esikoleni, kanti abazali nabo kumele babambe iqhaza kulokhu. Some of these learners, they actually learn these bad habits at home and they think it's a normal way of living. So the participation of parents is also important. So teachers can't do this alone. They need the assistance of parents. Mazibuko unxuswe umphakathi ukuba ungadayiseli izingane ukudla osekuphelelwe isikhathi, okunoshevu kanye nezidakamizwa. Lokho sekulandela isigameko sanyakenye sokushona kwabafana ababili emva kokuba bedle amakhekhe abawathenga ethilomle lendawo ngosuku lokuvalwa kwezikole kanye nezinye izigameko.